Labalisa ababili odabuka eFree State kanye nase-Eastern Cape baboshwe ngempela sonto. Kanti amaphoyisa athi kusalindele ukuthi zibakhalele nabanye abasolwa. The multidisciplinary team arrested both suspects over the weekend. On Friday, they arrested the 65-year-old man in Port Edward. On Saturday, they arrested the former G4S employee in Bloemfontein. Both suspects have been charged with aiding and abetting a convicted prisoner to escape from lawful custody. Ubesta kanye nentombi yakhe udokotela Nandipha Makudumana bakhalelwa amasongo kaSigonyela eArusha kulempela sonto kanye nomunye umsola odabuka eMozambique. We can also confirm that the delegation led by the Deputy National Commissioner of Policing, Lieutenant General Debelo Musikidi, has arrived in Tanzania, where they are meeting with their counterparts to finalize all legal processes that are required to bring these fugitives of justice and their accomplice to justice in South Africa. Kusenjalo, umnyango wezempilo eFree State uthi uyazi ngembiko ethi uMakudumana weba izidumbu emakhazeni ngaphansi kwahulumeni kulesifundazwe. Kepha ukhulumela umnyango uMondli Mvambi uthi angeke baphawule kakhulu ngalolu daba njengoba amaphoyisa esaphenya. Ngokusho kwembiko, uMakudumane weba izidumbu ezintathu emakhazeni eFree State emzamweni wokusiza uBesta ukuze akwazi ukweqa ejele. Lokhu kuthiwa kwenziwa ngaphambi kokuba uBesta eqe ejele.